Sikwamukele uhlelo esikabhoqo. Uyabona ke njengamanje ngiphethe insizwa. Bathi umququdi. Sihlalele neqhawe lakithi, ungabisahlehla, ungabisasuka. Awusibukele nje kunezinto ezimnandi esiphathele zona isithi fahla nje ngeenkulumo ezakhaya. Sikubingele eqhawe. Sanibonani kwekabhoqo TV. Umququdi lo. Umququdi wentombi zaseGoli lo. Cha ngiyabingelela nami kwekabhoqo TV. Ngibonga nje ngethuba ngaliza kwethu nithe nalenza nathi ake nizoxoxa nomququdi. Kuningi ke esazokukhininda namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi nobukele uzobhema akhola. Yabuza ubuculo byolingo. Luklile ulimi lumnandi. Ngifuna sibuke ukuthi umququdi ubani. Alright. Umququdi uzenzela. WakwaDlamini noba ke ngithi waziwa ngoDlamini yabo. Kodwa mina ubaba ongizalayo umtshali. Kanti umama yena wakwaMadela eFryhead. Ubaba waseNondweni phesheya kweNondweni kahle enquthu. Nakuyila mina vele engazalelwa khona enquthu eNondweni angihlala eNondweni. Futhi ngilo mququdi engiwuyela namhlanje noma ngilo muntu okwazi ukuthobeka naphambi kwabantu okwazi ukuhlonipha abantu ngenxa yokukhulela eNondweni nokukhuliswa yilo yamama owangenandaba nokuthi ukhubazekile kodwa wayekuthatha njengomuntu njengazo zonke izingane uyebo lonto le Beliqhuma uswazi hayi beliqhuma bethu uswazi besishaya thina mfethu sikhubazeke sinjalo kodwa besishaya uziqonda yebo wasikhanda abantu la mama ufuna uqamba lamanga ngiyohlala nje ngomhlonipha ngaso sonke futhi isikhathi abantu baseNondweni nje bephelele ngenye ilanga uthi mase nginamandla ngihlaba inkomo noma zibe u15 ngithe umphakathi kudliwe ngoba labantu abazange abasicwase laba bantu balapha eNondweni yabona nje manje mina nje ukuze ngithole ukuthi kahle ngithe ukwehluka kancane angifani nabo ngamashi lokho kwenzeka mhla ngiyofunda esikoleni sabantu abakhubazekile kwami ngibona ngikhubazekile kahle alright kodwa bengayinakile lento mina mfethu ngigwele eNondweni ngifuna ngingakuphuli nje ulimi ngifuna siyisuse phansi lento yebo ukukhubazeka ukuthola phezulu noma vele nje uzalwe mina ngazalwa vele ngikhubazekile mfowethu ngazalwa vele ngikhubazekile kodwa into engekho emqondweni mfethu ngihamba la ngithanda khona qaleni ukunotice ukuthi hayi ezinye izingane ziyahamba ziyagijima ngenyawo mina ngihamba ngesihlalo ngangenyandaba nalapho ke futhi ngoba ngangihamba ngenduku eyodwa esasiyigawulwa nje ehlahleni noma lapho sihamba khona nabangani bami ngikhwande ngayo ngihamba nawo bengenyandaba futhi mase bebonilena ngathi simfishane baphinde bangikhelenye bathi hayi ququdi nansi induku awutholele ngoba le hayi ngathi siyakhulisa imfishane uyabona leli kamququdi qhamuka manje no TikTok yabona qhamuka manje no TikTok lapho ko 2020 2021 kune video nje eyathi ukutrenda uyabona lapho ngithi mina ngiyifunela nje intombi enhle uyabona esebenzayo futhi ezihloniphayo angiyifuneli kodwa into eziningi ngiyifunela nje ukuyiququda uyabona mdlabe futhi ke siqondise lapha ngangaqondile ukuququda lokho abantu asebekucabanga manje noma sebekuhle kwangeyisi studio ufuna ukurecorda cha lutho kwangezona istudio ngangifuna ukuququda imali ngezathu ukuthi umuntu usehambe wahamba waququda imali eziningi ngoba nakhe ethi uzama ukuthenga uthando uyabona nami ngifuna nje engizoyiququda ingiphi imali uyabona indaba thina sazuze sikhambela phambili ngihambela phambili kwase kuvele kuyahlala kanjalo uyabona okay ubuse kulento ukuthi uthe ubonga khulu emakhaya wawunakho lokho ukuthi manihamba nabangani bekugawulela induku uyodondolozela ngayo leyo nduku leyo ke ninganakele nje futhi uthi hayi mina kodwa ngathi angifana nalabantu hawu ndoda sahamba isikhathi uqale ukubona uthi hayi Akho normal kahle njengalabo bantu labo. Kodwa kwakungonakele lutho. Uyezwa. Induku ngawuthi ngangidondolozela kanje. Cha ngangibamba kanje mina. Yabo ngithi. Inyawo vela isebenza ngosikhathi.
ngihamba ngazo inyawo nenduku naye uyabona Okay. ziyasebenza nje inyawo uyabona Yeah. kodwa phela nofishane nokuthi phela mina mangeke ngathi uqhuzwa kabi noma ngawa kwabi kuyashesha ukuphukeka Yeah. uyabona that's my disability kahle hle ukuthi amathamba wami athambile Yes. Unakho ukuthi usebenzise le nduku yabona? yebo Hamba ngenyawo uyakhala ngokuthi uphuke kakhulu ngalezo khathi. ehe Ya, ngokunganaki ukuthi hayi mina ngikulesimo lesi esingafani nesalabantu labo. yebo kunganakile nje kodwa futhi ngidlala ngikhululeka futhi njengazo zonke izingane nazo dlala nami zikhululeka kodwa manje uthi manje ukuthi uyadlala mhlawumbe ngigibele ehlahleni naku zuwa kabuhlungu uyaphuka uyakhala uyampongolo zaka lapha futhi afika umama ezokulanda lapha ngoba wayazi ukuthi kusengenzeka noma yini mase ngekho ekhaya siyaphuka phela amathamba athambile futhi ngena inkinga nokuchazela omunye umuntu ukuthi no unamathamba athambile yabo uyaphuka kodwa akazi ethi ungayi kudlala wezenzela wena kwasho waqima kuzokwenzeka ukuthi nokuthi kuwe Awuvalele. hayi angivalele mfowethu angivalele ngangihamba zonke indlela mina mfowethu enondweni akekho umuntu ongangazi enondweni uyabona esakhula nje nabo akekho kuwonke ama section ko A ko B ko C bayangazi uma ngangidlala kwa F kodwa mina uyabona kanti futhi okunye ngihlabe ngakubalula umuntu before afunde ukuhamba ngenduku uyabona angihamba ngezandla nenyawo kanjalo uyabona nje uhamba izwe uliqede. yini wena ngiqede izwe yabo kuyizandla inyawo nje uma usemncane vele umzimba uthambile kodwa manje uyabona ukwazi ukusukuma uvukuthi uyabona njengabanye futhi wena uyakhasa ke. yebo kodwa ngihamba ngeliqede izwe ngikwazi nokugijima sibekusela nabanye abantu futhi abanye abafana Leyo mdlalo leyo ukuthi ngikhuluma nje ngangihamba nanye ingane yayizivashele isuke enquthu kwangwebeni ngicabanga uNtando wayizivashele semncane nje wawuyihlobo vele sakhona lapha kwadlamini ngangihlala khona ngihamba naye ngazula naye ke mina kufanele kuseni kwaze kwayintambama sibuya nje ilanga mfethu loyilahla kunina ngalowo mzuzu nje uhambe kuseni uhambe kuseni kade ngilindwe ngemvubu lapha babudlamini lapha kuthiwa mina ngabe nengane zulisa ingane manje ufundisa zonke indawo lezi into engayigijima wena ngazi izandla nenyawo kuthiwa vima uyamshiya Dlamini ngiyamshiya uDlamini ngiyamshiya uDlamini ulana ngemvubu uyabona so bethu mina labo bantu ngohlezi ngibabonga empilweni yami ngoba basikhulisa nje kabantu uyabona azange bathi nje wena uhlukile kufuneka nje uhlale endaweni eyodwa uyabona mina nesikole ngifuna ukuthi siye lapho uthi ufika nini esigabeni sokuthi ngoba phela umuntu okhubazeke ongakhona ukuhamba emakhaya kuvele kuyekelelwe nje uthi kubuka singathi umuntu ongekwazi ukufunda uthola nini ithuba lokuthi ukwazi ukuthi uye esikoleni manje yebo kwenzeke kanjani uyabona mfethu uzomuntu aye esikoleni into eyenzekayo laphana yabona mahambo lokusibhalisa impesheni siyabonga Home Affairs nani kwakhona ubaba uNgobese uReverend wayemfundisi nabo uprincipal kwesinye isikole sabantu abaphela nokukhubazeka elokhuzanyeni kupla Nkanyiso Special School uyabona hawu wakhuluma nomama wabuza siyafunda ningane uyabona wathi hawu cha abakafundi kwenza izabaka ukuthi sigcine sifike kulesikole sakhe uyabona ukuthi sikwazi ukubhaliseka masifike esikoleni sakhe ngempela siyobhaliseka laphana hayi wabona ukuthi lesi isikole saba mentally disturbed more especially laba ingqondo yaphila uyabona ukuthi nje umzimba nje kuphela ingqondo yaphila ngeke balungu ukufunda la communicator nani ukuthi hayi la aqashuka lapha yebo uyabona la cha abafanelekile ukuba la wasasifunile isikole ke eNewcastle ebumbisizwe uyabona ebumbisizwe special school dala sasabizwa ngeCripple Center la gama lashintshwa ke kuhamba kwesikhathi ngoba sekubonakala liyalumela kahle hle uyabona phela cripple is George yabona umuntu ongenza ukwazi ukwenza lutho nje uyabona lonto le so lashintshwa ke wayibumbisizwe special school ngamuphi unyaka na ngo2000 lapho umuntu eyoqala khona nga ukufunda isikole uyabona ngoyaka 2000 thina sinenkinga mfethu siyabantu abakhubazekile ukufunda kudala ukufunda sesibadala vele
uyabona Yeah. ukuthi manje izikole zethu zikude ayitholakali kalula futhi uze ukufike lapho kudingeka imali Yeah. thina sisuka emndenini yayingenayo imali uyabona kudepende kule mali esiyihola uyabona leyo nto le kodwa ubaba Ngobese mfowethu baba Reverend Ngobese yohleze ngimbonga njalo ngezwe kodwa ngendlela benye kodwa nginasiqiniseko ukuthi sewadlula emhlabeni wayesithatha mfowethu ngemoto yakhe ayosibeka eNewcastle uyabona la sathola khona ukuhlanipha ke nokufunda ukuthi kahle hle umuntu ukhubazekile Yeah. uyabona Ima ubamba lapho uthi abangihamba lapho ukuthi umuntu ukhubazekile ngoba manje usubona abantu abaningi abakhubazekile futhi abakhubazeke ngokungefani abahlukahlukene unjani umuzwa uzizwa kanjani mawufika kuleyo environment mina Mawubuka nje abantu uthi abantu ngiseyilo yazenzele mina wasenondweni enqutu okwazi ukuyijokhela nabantu ongenankinga nalutho nje uyabona okwazi ukujoka nabantu kodwa manje lento yamthusa kancane ukuthi kunabantu abangaka abakhubazekile nami ngoba ngilapha okusho ukuthi nami ngikhubazekile uyabona kodwa kwaukhona umuzwa ukujabula ngoba ayikho into angiyifuna njengesikole futhi ngalonyaka size siyofunda eNewcastle ngase ngidecide mina ukuthi mama ngiyofunda lapha LP school uyabona noma le esiyacathula lesa ngakithi khona ithi ngiyofuna khona ngoba nomfowethu wakafunda eLP nami ngicela ukufunda ngoba ngangisithanda futhi isikole ukuqambela amanga kodwa ngingakaze ngifunde uyabona odadewethu ababefunda losikhathi leso babethi babebuya basifundise bakubhalo nje amagama omama obaba amagama lawo angiwazi baze bangifundisa ukubhala igama lami ukuthi igama lami libhala kanje ukuthi la ngihamba khona futhi mangizulile anginokuhleli phansi ngilibhale igama lami phansi kungijabulise lokuthi ngiyakwazi ukubhala igama lami kodwa ngingakaze ngiye esikoleni uyabona afika ke esikoleni lapha ngo2000 nyaka kwaku-April kwakuyi11 futhi kwakulesibili mangikhumbula kahle saqala isikole ke lapha sangena ecrash kwa grade R nibaningi la sibaningi wena sibaningi kodwa ayikakhulu ngoba kwakuyisikole sabantu abakhubazekile kodwa sasilana ngilama ko7 yabona ngoba amaklasi ethu babengabaningi abantu asifunda siwu15 kusesikhathi siwu10 yabona so ngase ngithi mina ayicha ngeke ngavakasha phela ecrash ngakithi le nondweni icrash ngiyifundile bakwethu ngikhuluma ngicabanga eclassini angineminyaka o13 ngiyikhulumela no mem bathi ngempela babhala amagama ebhodini no mama kanti ingane zasekhaya zikeza ngifundisa amagama lawo no baba uyabona avela ngafunda engangalazi lilodwa elithi umalume kodwa ngenhlanhla ngoNkulunkulu ekhona ngabezwa behleba ngoba iclass ngithatha nomuntu otlinayo bese kuba umem yabona so ngabezwa behleba umem nalomuntu otlinayo usisi Joyce uthi asibhala umalume olanga nto angabazi ufuna sibone ukuthi ngempela lo muntu manje bethi funda ke mphokadla mina qala ngingabazi ngizovela ngithi umalume hawu from there kwathiwa hey awubhiloko la wena iya first year nge-first day ngasoka grade 1 same day kwakukhishwa ne-desk lami kwathiwa hamba uyofunda le kwa grade 1 kwa grade 1 ngafunda from April, May, June, July, August, September kwathiwa hamba kwa grade 2 sengichithile kabili uyadlala wena ngichithile la uyabona kodwa hamba kwa grade 2 uyabona from le ngaphasa ngawo kwa grade 3 nakhona sengibamise enzima lapha engibathole la kwa grade 2 ke ngibamise enzima kodwa ifikile ndoda lena ephaselayo la uyabona kodwa ngingakazi ufunda isikole uyabona lokho kusho ukuthini yini ongayitshela umzalo sekhaya njengamanje onengane akathi hey isimene sifana nesakho noma singeke sifane namashini nalesi okuyiso njengamanje kodwa nje singathi iphila nokukhubazeka yini ungayikhuluma naye uyabona webhuti yabona lapho mfowethu ayikho into esondelene nenhliziyo yami njengaleyo ukuthi mukhiphe endlini muhambise esikoleni abantu abamazi ukuthi ukhona la ekhaya umuntu ofana naye umuntu okhubazekile mthathe mfunele indlela zokuthi ayofunda mhlambe lo muntu loyo uyena oyomisa ikhaya ngelinye ilanga ngoba uChopho anabo
ukuthi ithuba kalitholile mkhiphe endlini akulona ihlazo ukuthi wathola ingane ekhubazekile cha uyabona ngoba nawe ungayicelele uyabona akekho umuntu oyicelelayo so leyo ngane leyo ithathe wenza izaba zokuthi ithole isikole yofunda ithole nama physiotherapist nama speech therapist na wonke nama occupational therapist ayisize leyo ngane leyo ukwazi ukuthi ifunde iye esikoleni mhlambe ngenzeka ibe utho phakathi kwekhaya lakini uyabona so nje phakama umzali wengane futhi ukamukele wena self ukuthi uzele lengane ukuze nayo ingane ngezokubona ukuthi mhlambe yabona icwaseka khona la ekhaya ukuthi kwahle ngiliphutha mina la ekhaya uyabona akufanele ingane izizizwe kanjalo uyabona ngoba akekho umuntu oyiphutha nganza kwethu akekho umuntu osuka eyicelela ukuthi no mina ngicela ukuzalwa umasibani bani ngoba yena ngeke ayizale ingane ekhubazekile akekho umuntu osuka azi ukuthi ingane ekhubazekile kanti ke sebekwazi ke namhlanje odokotela ukusho udo cha ingane ozoyithola mhlawumbe ekhubazekile yabona kodwa basuka ngithi bekuprepare nawe ukuthi yabona ngoba sekwenzekile uyabona ayisekho nayo into ongayenza kodwa nje isikole bangenza kwethu sibalekile kuwonke umuntu kodwa komuntu okhubazekile ngiyangisho mina ku compulsory ukuthi ufunde so that mhlambe ube nezimali zakho ngiyangisho mina maxoxa nabangani bami ukuthi yabona for umuntu okhubazekile ku compulsory to be rich noma ngekho rich ke but be able to afford ngoba impilo yomuntu okhubazekile bethu iyabiza iyadura kwa wheelchair mfethu iyabiza le boma 35000 wheelchair usathi into leyo nto ebucayi kangaka uma ucabanga iziphi izinto ongathi ningabantu abakhubazekile uhulumeni anganilekelela ngazo kakhulu wephethu ukuthola umsebenzi ukusinika imisebenzi epermanent uyabona ukuze ukwazi ukuthi uyimele wenze konke ofuna ukwenza ngesikhathi sakho uyabona ukwazi ukime ngoba abantu bakhona bethu baningi abangasebenzi abanye bafundile kodwa abasebenzi into ayenzayo uhulumeni noma ama companies la eNingizimu Afrika ubanikeza ama learnerships 12 months emva 12 months kuyaphela mfethu futhi ke manje sekuwese ngoba usufunda kuphela awusayi ngisho nakule company le okuthiwa wena usebenzela yona noma ufundela yona yabona ugcina eclassini awazi ukuthi company kuphi yabo uyafunda kuthiwa ufunda leadership yakwalokhuzana ngeke ngiza ukuze ngibekise kodwa inkampani leyo iseThekwini ula eGoli yabo inkampani leyo ise Cape Town uzoya kanjani kanti wena ubathiwa uyokwenza i-workplace training eCape Town ula eGoli yabo so fethu umsebenzi ofunakalayo uhulumeni akakenze izaba indlela zokuthi baqasheke abantu noma la benza ama leadership abawenze kodwa beneqiniseke ukuthi uyangena emsebenzini emva kwalokho uyabona bangagcini nje ukuthi wenza leadership uyayizwa indaba kodwa awusebenza awavuleke mfethu amathuba ngoba amaningi amathuba avalekile 14 no selitholile ithuba futhi emsebenzini uphinda acwaseke angathenjwa uyabona bukase ngathi kunezinto angayikhona ukuzenza yebo ngathini ukukhuluma nabantu abasebenzi abanabantu abafana nawe uyabona bhuti kubasebenzi noma mhlawumbe kubaphathi babasebenzi uyabona into ebalekile mfowethu ukuthi ezinye izinto akufuneka uzutshelwe uyabona ukuthi accommodate kanje usibani bani yabona kufuneka uzutshelwe kodwa mamukele ukuthi uyasebenza futhi mnike umsebenzi osezingeni lakhe yabona ungamqhathanisi nabanye abantu abahamba ngeenyawo yabona uexpect ukuthi lokho akwenzayo lo ohamba ngeenyawo nalo ushuthi angakwenza uyabona ngoba lo engakwenza mhlambe ngo30 minutes kanti lo udinga i-hour lonke noma i-hour 30 minutes ukuze aqede kucabanga lokho kwazi futhi yabona bese ukwenza yebo lento le ngoba kwesinye isikhathi bethu unokuhlukumezeka ukhona enkampanini yabona
usutholile umsebenzi sekunzima ke kule environment okuyo ke manje akukuhle. Yebo, so manje bayakufilisa ukuthi wena udifferent kunathi. Yabo ufuna uzizwe manje abanye abagcina seberesign phela ukuthi kunabantu abavele emsebenzini babe toxic noma bakubhulishe. Uyabona nto le ubangane manje uthi hayibo kanti yini ngenzeni kokuqala kunezimo mfethu ezingeke zenzeka ngendlela wena olindele ngayo. Ukuvuka kimi akufani nokuvuka kwakho. Mina nginokuvuka mfethu umzimba ubuhlungu wonke. Uyabona? But kumele uye emsebenzini. Kodwa uexpect ukuthi wena ngifike ngo8 emsebenzini. Uyabona? Uthi yavuka mfethu ikhanda libhlungu manje uyabona ngathi ukuquka kancane. Qale ngivuke ngiphuza amanzi bese ngikwazi ukuthi le khanya lehle. Uyabona? Ngalo mzuzu phela sengisimoshwe isikhathi vele simoshakele. Uthi yavuka umzimba vele awuzizwa kahle mfethu. Kodwa manje kumele uvukile. Ugcina uthatha isikhathi ukuthi manje vele wenza kancane. Akwazi nokushesha. Noma ngathiwa nje ngiphuthume ngithatha ishawa bese lo ngithi wanya. Kukhona la ngigcina ngihetha khona emzimbeni wami. Uyabona? Ngoba akumelanga izinto ngizenze ngokuchamazela nangokuthuka. Uyabona? Ugcina sengizihethe emzimbeni wami ngigcine futhi manje sengifuna ama sick leave ukuthi sengilimele phela manje. Uyabona ndaba? So nje kubalekile ukuthi nemithetho ebeka nawo uhulumeni abantu bayihloniphe ngane zakwethu. Uyabona? Bayihloniphe ngoba mayethi uhulumeni asiqasheke yebo asiqasheke masesiqashekileke ikhampani ayizame ngazo zonke indlela ukum-accommodate. Futhi kubuhlungu ukuthi uphume izulu net uhamba nge-wheelchair usikade akwazi ukubamba ne-umbrella uhamba ngama-crutch kodwa manje kumele emsebenzini. Bangayanga bakwatele bama-supervisor bakwatele obani mfowethu ngoba ufika ngawe. Bakhohle ukuthi wena uhamba nge-wheelchair. Bakhohle ukuthi wena uhamba ngehlalo, uhamba ngama-crutches. Yabona? Bakhohle ngokuthi bakhohliwe baya-ignore. Yabona? Bafuna uzofeel ukuthi wena noma ungahamba ngama-crutches noma ungahamba ngehlalo okusalayo sikudinga emsebenzini ngalesikhathi esiwukuthi. Yabona? So umuntu ugcina seyiresignela emsebenzini ngokuthi uphatheke kabi. Uyabona nto leyo? Ngifuna ukukhulume nomuntu osekhaya eNingizimu Afrika yonke. Naye uphila nokukhubazeka noma ngabe lophu uhlobo. Ungayimukele. Ungathini kuye lo muntu lo? Uyabona kulo muntu lo mfowethu uhlezi ekhala usuku nemini ethi efise ngiyibulala. Uyabona? Yabona isimo mase sikuficile mfowethu. Akukho umlingo ozokwenzeka ukuthi zishintshe izinto. Sekunjalo kufaya ngaphakathi uyisha isifuba uthi yazini God sekunje kweyami impilo angamwele ukuthi kunje. Uyabona? Ngoba isuku singekho mfowethu into ongayenza nodamadoda. Isuku singekho ngoba akusizi nokuqeda impilo yakho kanti kukhona bekusengenzeka ngempilo yakho okuhle ngawe. Yebo, ngoba omunye uzalwe ngakhubazekanga kodwa izimo zempilo mhlawumbe wawane emonto kanjalo kwenzeka efana nalezo hayi kodwa sekumphoqa ukuthi akaphile ngaphansi kwalesimo. Yebo, so ufuna ukwamukela mfowethu futhi mawusase normal namhlanje mhloniphe umuntu okhubazekile ukuze mase ukufica ungabe nenkinga, ungabe nothash nonembeza okushaya ukuthi hey konje ngadela abantu. Uyabona? Kodwa nje kuvume ukuthi isimo sakho sesikanje. Uyabona? Ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo uye phambili. Ayisekho into ongayenza kufaka nje ekhanda ukuthi impilo yami isinje ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo nabakuthandayo bakubone futhi usaphila. Yebo mhlambe uthola ukukhubazeka kwa worse than okamququdi. Uyabona? Kodwa ayikho into ongayenza ngaphandle kwakumukela uhambe zonke indlela zodoctor abakutshela ngazo abafizio nani ukuze ukwazi ukuthi ugcine noma siwese isimo kodwa sigcine sesingcono. Uyabona? Isiphi isimo owabhekana naso esinzima wabona ukuthi impilo yokukhubazeka yona inzima? Hey webhuti iziningi manje izimo umuntu adibana nazo ngokuthi manje unenhliziyo vele enkulu. Uyabona? Siyakwazi vele nje ukubekezela ngikwabe yami. Uyabona? Okunye ngiyacabanga ukuthi kukhozwa yiyona idisability amathuba amanye ovalelwa kuwo. Uyabona?
uthi manje wena uthanda ukusakaza mina nje futhi ukusakaza ngiyakuthanda bengisathi ngifuna ukuya lapho uthi ngabe ubuka ninikiwe namathuba anele ngempela ukuthi nikwazi ukuyiveza amathuba mfethu siyazakhela amanye yabona sizenzela thina ukuze sibonakala ukusakaza ngiyakuthanda mfethu kanjalo nokuactor ngiyakuthanda uactor ngaqala esikoleni ukuactor mina bekwaziwa ngesikole mathiwa kunevakashi khona eswakude naphesheya kuvele kuthiwe esenzele neqembu lakho again create something okuyidrama sicreate same time sokuact same time futhi yabona kube mnandi uyabona ndaba ngiyakuthanda iacting ngiyayithanda phela ngiqamba kuzobe red ngiyithanda kabi red mfowethu unali ivimbo le red yilo le ngiyithanda kabi ngoba ngaze ngaya angibuye kancane kule acting kule acting mfowethu ngisengeke ngathola amathuba okuvela eTV kuma film amabili yabona nakhona nginikwa obani namathuba abantu abangekho le phezulu nabo abasafufusa kodwa babonayo ukuthi lo muntu singamsebenzisa ayenze lento uyayibona indaba ngoba phela lento ukuthemba ngisho umuntu osekhaya yebo inkinga efana neyakho kunjalo mfowethu yabona nomfoka mkona nje le kaleho wanginika ithuba nakhona ngaphambi kokuba ngiye ngiyo-audition ngamfonela ngathi wensizwe yakithi ngumququdi lo uhamba ngesihlalo ngifuna ukuzo-audition ngizwe ngathi unefilimu ozoyenza ngize na yabona ngoba phela ngihamba ngesihlalo mina what I was yabona ngagibela kusuka la eSoweto mfowethu ngebhara Thokoza Katlehong ngamatekisi ngothando lwani le-acting uyabona mangifika lapha sengingena ngangena sokuntanga amafutha audition manje audition bangena babe u5 abantu ngaphakathi bese kubuya director wayemele nje mfowethu nga-audition unikiwe nescript ukuthi ufuna wenze kanje khona iscript sasinikezwe ngathi ngasasi improvise ngathi sasi-improvise kodwa sasikhona sona iscript yabona kodwa angi-edeke mina into zami yabona abona udirector mfowethu ephenduka ebheka le ngithi mhlambe lo muntu ngenze ku-wrong kanti hayi kenze ukhona abakufunayo mfowethu kwangingekho escriptini njengomuntu okhubazekile yabona kodwa kwakumele kushintshe istory sifake mina ngendlela osuba impresse ngayo ngendlela mfowethu engase ngibachaze ngayo kwase kumele istory sishintshwe kufakwe uzenzele kuso ukuze sizoba mnandi uyayibona indaba enisaqalo sa-actor kodwa ngeshwa azibanga sisaphumele istory sakhona kwalahleka nje ama-clip uyabo kwasho ukuthi ngeke saqaleka phansi umsebenzi omningi osiwenzile nethemba zakhona nje ngisenazo ezinye zazo si-actor ngizokuthumela zona yabo ngaphinda futhi ayela ephimvile ama-audition noSiphiwe Favor Media kusanamafilimu amaningi adlala e-TV yethu la eMzansi Magic nami uyena-ko wangivela kuqala ke-TV loyo ngefa The Inheritance nangoZakaraya uyabona amafilimu engangiethe kuwo naye ngamfonela ngathi mfowethu ngihamba ngehlalo nkabi yami angazi noma ngeza nizo-audition what I was ngikutshela ukuthi emva kwe-audition sayathatha isithombe naye wacela ukushutha thami ngoba esechazekile ukuthi hayibo nangu lo muntu khona umsebenzi lapha khonke lapha yabona naye futhi wangifita kwi-script sakhe ngangena kwamnandi kanje kule sibili wayevela ngifonela-ke ifilimu wathi mzeze kunefilimu zwakala yabo so ngisholo ukuthi mfethu amakhono sinawo akhona kodwa iminyango ivaliwe uyabona iminyango mfethu ivaliwe nkabe yami ngifuna uqamba namanga ngoba mina-ke masesiya kwi-radio iyona-ke radio mfethu ngayiqala kudala nayo yabona ngoba 2011 angazi umsakazo omkhulu ka-umenshina yabo ngawubiza sasenza ama-audition lapho benza ama-region ngama-region yabona Ukhozi FM buhlangene noVelcome Empesa ngaleso sikhathi leso yabona babese-Friday kanti nami ngise-Friday yes waqondana ubhuti ubaba ungeyizwe Mchunu nobhuti uThatha uGodo babese sasaza uMaskandi ngaleso sikhathi leso so kwakumgqibelo vele bezosakazela le Friday nami ngizona khona ngigibele ngisuke emvunyana nge-Friday uyabona ngithi ngiyo-auditionela bakhombisa ukuthi ubani ngiyo-audition mfowethu yabona 2011 ngiya
hawu nami ngilithola ithuba ngi-audition yabo laphana abantu babe more than 100 yabo ngifike ngi-audition la hayi abantu bethu babe baningi laphana hayi ngifike ngi-audition kufuneka i-top 10 iqala yabo hayi ngithukile futhi ikhali zinamba manje lokuthiwa nje kuthiwa bengena abantu bengena hayi ibizwe kwi-top 10 sibizwe ngaphakathi sonke ibizwe i-top 10 mfo wami hayibo nali igama likaMzekezeke liphuma wawushaya out of 10 ngilapho ku-top 10 ngithi hayibo kwi-100 yabantu wena ku-100 yabantu ngaphuma ku-top 10 kwathiwa sizophinda ngoba siku-top 10 kofuneka i-top 5 ike manje hayi uvalo luthini ngalo mzumfana inhliziyo ukuthi ayiphume ngaphandle kodwa yasho ukuthi vele ngifuna le kodwa ngiyasho ukuthi lento ngiyayifuna mfowethu lento ngiyayithanda ndoda amadoda yabona hayi siqedeke le top 10 le sibizwe futhi ngaphakathi eholweni yabona la muntu lo ngimkhohliwe ukuthi ubani wavele wathi Nosbanibani buyani ngapha kanti asebizwa amagama thina sisele ngapha yezo wasethi nina ke athi nginibiza amagama ningashiya nayi top 5 feet nami ngisekhona le top 5 ukhona ku top 5 futhi wena ngasho ngathi uNkulunkulu ukhona engane zakwethu futhi nami lento nje le ngiyayenza ikhona ngaphakathi yabona kinikiwe yabona nakhona bafuna abantu abangaki la bafuna 2 2 yabantu mina sengikhona le top 5 le futhi ngene waphambi kuba ngazi top 10 lo bhuti wayezingenisa abantu lapho ngithola ngaphandle vele sekuyi break nje yazi umuntu novalo kwazi ukungena wathi akhuleka ukhona wena lapho nje ngikhuleka kodwa ngikhulekile ngingakezwa yabona hayi bana comfort ngaphuma ku top 5 ke sayishaya ke top 5 yethu leyo ayi wawina omnye umfo ngapha Newcastle ngoba babe songasigcwele lapha nomunye umfo kwasho ukuthi hayi siyadliwa kanjalo kodwa ngasho ngathi Nkosi yami umuntu uzamile ugijimile futhi uzokube ku top 5 abantu abangakaya ye mfowethu angelula mfowethu kodwa kuyasho ukuthi ikhona lento ikhona lezinto ikhona mfowethu until ngidecide ukuthi yazini mhlamba ake ngiyifundele lento yabo ake ngiyifundele lento eradio uzoyazi ke i-college iBoston iyafundisa ngelokuzana phela nge-media mina nge-broadcasting kodwa last time that time babefuna uku-auditionele ukuthi uthole ibhasari yofunda khona uyabona aqondile ama-audition wena 2016 ke lapha 2016 bethu ngiyimi loya nge-SNT kuyadlala ama-audition asesentini asesentini ama-audition mfowethu nge-auditionele ukuthola ibhasari yokufunda eBoston yezwa kanti amadoda ayi mfowethu mangifika uMo Flava lapha is one of the people abakhethayo umkhumbulo DJ Mo Flava wasebenza ku-Metro FM nakuphi so mfowethu alifika ithuba lami nami nge-audition singena vele e-studio siyi-radio vele kwasona yabona unemic lapha umsakazi kahle usumsakazi kahle abantu bahleli la baningi nje kodwa novayo liyasho ukuthi vele abantu baningi mfo wami ngayenza into yami ndoda amadoda ngayenza wathi uMo Flava mfowethu esitori ngizimeshena ngamabomu ngoba ngiyazi ukuthi ngiyaphi naso yezwa uMo Flava washo yena wathi ndoda amadoda uzofonelwa yimi personally ngomsombuluko ngendlela ababechazeke ngayo beyithande ngayo into yayenzeka yezwa wathi uzofonelwa yimi wena personally ngomsombuluko mama audition ngomgqibela ngithi ngathi mina ngiyabonga futhi sengolindi call yakho yabona ngalinda mfowethu waze kwaphela u3 years ngabona okay into yami ayikho kodwa uthe ngo2019 angisama eKentucky round lapha eSprint sasenza i-media i-short course i-journalism ne-media 24 so sasilele kwenye i-BNB engapha ngase-SABC hathi basishayisa ngenye day ngaye-SABC ngoba ngase ngazi ukuthi uMo Flava ungene ngo3 to 6 ngathi angizomthola yabona ngaya mangifike emaglasini lapha awuyangibona ngibingelele yabona ngimqhwebe ngithi ngicela ukukhuluma nawe yabona after 3 years awuna ngempela aphume uMo Flava ezakini yabona angikhumbule bra
atano ngiyakukhumbula bhuti ngithi mina mfowethu ngizobuza ukuthi kwenzakalani ngaleli la ngama audition ka 2016 kwenzakaleni ngoba wangigcina ngathi uzofona wena ngomsombuluko. Hey wemfo wami ayangiphuna umoya le nto mfowethu wathi uDJ Mo Flava no isikhungo sezemfundo sathi ngeke sikwazi uku-accommodate umuntu okhubazekile ngoba indawo ayikho wheelchair friendly. Awusho ukuthi mina I deserved la basari uyabona ngangideserve la basari mfethu kodwa ngezathu sokuthi bangijaja nokuthi nomdlawo indawo yakho ayikho right yabo ayikho right base bethi nikezwe umunye angazi ukuthi uyabayinikeza abantu lo basari mfethu kodwa ngangiyimisele mina ngokuyofunda ngenze i-broadcasting nesikhungo leso uyabona kodwa kwaba yileyo nto leyo kodwa akanawo amandla kwathi naye akanawo amandla ngaphezulu kwabo kwaye cha bathi kwangiphatha abafuqamba namanga anginayo inamba yakhe ukuthi uMo Flava wanginika akaba nganenkingi ngo2019 ngekodwa yabona kwanje le nto yakhe isilonda kimi yabona esikhulu kakhulu mfowethu ngoba ngiyakutshela futhi ukuthi baningi abantu abafana nawe yebo abenze ngalo izinto ezifana nalezi eminyango uthi yavaleka nxa ukuthi yebo mfowethu yebo ibhlungu apha leyo nto le ngoba mawukhupha la police station la imola ku police station kodwa umuntu okhubazekile kulutho angena ngokunetepisi kumele uze uround akunama ramp uround ngale iremp yakhona ingale ngemuva nakhona ayikulungele ukuthi ungahamba kahle uyabona and manje angena abantu lapho phela yini izikhungo zonke kahulumeni ke zingenza isibonelo sokuthi no umuntu ohamba ngehlala akakwazi ukungena la ngoba ngisho mahamba nendlwana ebe ama police station manje kunzima ukuthi umuntu okhubazekile afike ezo report so mfethu ngizama ukusho ukuthi izona izathu lezo noma izona izinto eziyazi ngiphathe kabe zingikhumbuze futhi ukuthi no you are disabled yabona kanti aniyithandi lento ezohlala njalo ulokucela mfethu yazi wena ukhubazekile ngicela ngiphushe uyabona mfethu ngicela ungijampise la hayi bhuti yiba ne freedom now ufana ne pavement ababeyakha la bakha nje iminyaka nakhona la ejabula ngasijabulani mall bakha pavement bakha kwa right kodwa kulama pavement ayikho indawo ehlelayo ukuthi ugibele nawe ngiwheelchair hayi kumele uhambe emgwaqeni enemanye emncane umgwaqo ndoda amadoda kanjani mfethu kule minyaka yama 2000 yona usakha indawo ezingakhombodate umuntu ohamba nge-wheelchair kanjani kunendawo mfethu ezingama restaurant ofisa ungena kuzo umuntu uyabuka itebheli ziphezulu abanye ngize ngimatshele ngithi mina nganza kwethu nathi siyafuna ukuthenga endaweni yakho kodwa manje zama ukwenza irembo phela angithi le ndawo uvuye ukuthenga wonke umuntu yini bonga ngicabanga mina ngoba ngikhona nabanye bakhona angithi uyabona ukuthi into ibaleke kanjani ukuthi umuntu okhubazekile aveze TV kuningi kakhulu yabo ibaleke kanjani mfethu kuningi kakhulu musu kungiveza ngoba nakho wena kune project oyiranayo usuthola imadlana athile ukuthi ukuzuza usuthola imadlana athile kuthiwa awuveze umuntu okhubazekile for inyanga neziwu2 isambe singaka semali futhi nakhona umhlukumeza awungiveze zikhona indawo eziningi othi hlala abantu abakhubazekile abatholi futhi ukunakekela ngendlela efanele kunabantu abathile abangemuva uthi bathola inzuzo abaqhuqhuda imali ngegama lomuntu okhubazekile yes bakhona zikhona indawo kanjani mfowethu uyabona kodwa ngeke sande kakhulu lekundawo yena kodwa zikhona indawo enjalo umuntu mayicabanga ukwenza imali aqoqa abantu abakhubazekile abawu5 bese yofuna imali emva kwalokho le mali isebenzele yena hayi laba bantu thothi abantu abanengqolo engekho esimeni yebo thothi labantu bahlala endlini engekho esimeni laba bantu abadli kahle ongekho esimeni yebo kodwa bayazi ukuthi abantu abakhubazekile abakwazi ukuthi be-exercise yebo umzimba so ngaleyo ndlela kufuna abe badla ukudla okuhealth mfowethu emzimbeni wabo ukuthi bayothi umzimba wabo uphile ube health uyabona kodwa manje abantu abacabanga lokho umuntu uvela icabangela yena yabona nje mfethu imali makuthiwa usathane ufana ngempela imali mana ke umkhukudi singamthola nevakashela izindawo zabantu abakhubazekile ekhuluma nabo ngabe ikole ngabe indawo ehlukahlukene uvulelekile ukuthi siyamthola nengena kulawo mathuba lawo anjalo
ukhululekile ukwenza izinto efana lezo. Yabona futhi elinye ithuba leli engalithanda kulenza mfowethu. Engalithanda kulenza ngoba kuningi engifisayo ukukutshela abantu abakhubazekile abasafunda manje abasezikoleni. So ngiyalo thuba ngilifisa kabi mfowethu, yabona? Ngilifisa kabi indoda manje ngoba kuningi okufanele bakwazi. Abajethu bona bayakwazi kanti abakwazi. Mfowethu mawusuphumile la kuleyo boarding school leyo ngoba izikole zethu kakhulukazi ezingama boarding school. Masuphumile eyiwedwa. Ayiwedwa ngane yakwethu. Wedwa ngabe yami lapha. Akulula mfowethu. Hayi akulula nje amadoda akulula mfowethu. Okubaluleke kakhulu futhi ukuthi mawuphuma lapha hamba enyuvesi noma ecollege uyothola isicucu esithile ngempilo yakho ukuziyenza ibe lula ngoba ngomatikulo tsheni kuphela kukhona la ngavuleka khona kodwa akulula. Akulula mfowethu. Ukuthi wena uzophuma ujahana nama learnership lawa angeze ukusiza ngalutho. Hayi khohlwa mfowethu. Hayi khohlwa. Ukuthi uneminyaka emingaki? Mina mfowethu kule nyanga edlule nje ngomhla ka15 April bengenza iminyaka ewu39. Cha sengithe ukukhula khona. Senesipiliyoni futhi entweni eziningi. Noma okunye kukulimaza kodwa usuyubuke nje ubone ukuthi awubona isenkulu indima obona ukuthi kufuna idlalo uhulumeni emfowethu engeneleleni kini. Inkulu kakhulu. Not just uhulumeni futhi kuphela nabantu kuphela bomphakathi uyabona nawo umuntu okhubazekile naye imbala kuningi okusamele kwenziwe mfowethu kuningi amadoda. Kukhona enye into nje esike siyibona uthola ukuthi kunomuntu okhubazekile ekhaya baze baqoqa ukumkhipha ekhaya bayombeka ngathi bayamlahla baqoqa ukuthi akayonakekelwa ngaphandle okungcono bekhipha imali bekhokhele leso sikhungo esithize. Yebo mfowethu izinto ezibuhlungu. Izinto ezibuhlungu lezi mfowethu ngoba imindeni yethu isikakhulukazi iyahluleka ukusinakekela uyabona nokusamukela ngendlela esiyiyona. Babona ngathi manje siwumthwalo kubo uyabona mfowethu noma imali engekho ekhaya kukhona abantu abakwazi ukukuhlanganisela imali bethi awuhambe uyohlala lapha sizomkhokhela noma kunzima ngoba usuku ngeduze kwabo baqoka mfowethu ngoba bezokhokhela wena ngoba ungabikho nje la ngoba uyabasinda uyabona ngona uhambe usuku ngeduze kwabo uyohlala le uza mangabe kuthiwa leyo ndawo uyavakashiswa nakho amavakashile uba isicefe kubo umndeni wakho uyezwana umndeni wakho ube isicefe emndenini wakho ezihlotsheni zakho. Kukhona futhi abantu abazi ihlobo zethu abasiphikayo masisekuhambeni athi no izihlobo yena kodwa not egcekeni phakathi kanti umuntu uzana naye uyabona bese uyayibuza ukuthi hawo kanti yiyamahlona angakanani lawo ukuthi ungaphika umuntu wakini kunzima but kunzima nje amadoda kunzima kodwa thina ngoba singathini okunye siyakwamukela futhi mina okunye ngiyangishaya ngathi ngubona yabona ukuze impilo yami iqhubeke phambili ngoba angifuni ukumiswa into mina engenesicazululo engenaso solution yabona ukuthi wena ucabangani ngami okwakho lokho mfowethu hayi ngigcine kuwe futhi lokho ngaphandle mase kungicela ukuthi sekungafela ngalendlela ukuthi nami ngihlala lebusuku kula ngizokubiza khona ukuthi hawo mfo wami cha ukuthi kulungise yabona mina akwazi ukuthi ungahlala ungangikhulumisi mina ngingazi ukuthi kwenze njani yabona futhi ngichazele ukuthi cha hayi kunje wonephi imzekezelo ngoba nami makhona la wona khona ngizokutshela mangabe kungiphathe kabi kodwa kunye ongaphezulu kwamandla ami nginandaba nakho mfowethu akufuni uqabela manga ngenilongo ngixaka ngikuza ngento engekho engezongisiza ngalutho hayi kodwa nje kubalekile futhi ukuthi nemndeni yethu isamukele nje uma sinjalo futhi nani noma sidinga usizo kubona basheshe basukuma bathi hayi uthini izenzele ngisiza ngani yabona ungangiboni ngiyisicefe yabona ngoba vele uyangibona ukuthi ngeke mina ngikwazi ukuyikhela amanzi ngendishi ngize ngizogeza kodwa manje ngoba unawo amandla unazo inyawo yabona ngicela ungenzele ukuthi phuthuma ukwenza futhi yabona
ngoba futhi kunemndeni emile ngemali yempesheni yalo muntu abamdelelayo abamhlukumezayo abamthanda ngoba nakho sekuthiwa kuyoholwa nendle lapha bengamphiphi bengamisi yebo bese kuthi mase kusondela izinsuku zokuhola maqala inyanga kuyimanga ngathi bamphathale hawubhuti sewubhuti yabo khona bathi umuntu owubhuti womuntu kodwa manje yena abazi ukuthi ubhuti wakhe kwazi ukuthi uzala umuntu owashonayo la ekhaya kanti uzala khona la ekhaya uzala uye futhi ode ubhuti wakhe kanje ngendlela nje amphethe kabi ngayo khona mase kuthiwa kuyoholwa ke kuyimaya ebangathi uyisitatanyiswa ke manje ebangathi usitatanyiso ibhlungu lento le futhi ayikho right uyabona i-wrong kakhulu futhi i-wrong so nje bethu kuningi kusamele kwenziwe noma sikuzama namanje ngoba sikuzama nje kodwa ukhona abantu abasazothi ayasibhedlela lo uyabona ngiyakutshela unobudlelwano obuhle kakhulu nensizwa abathi uNtokozo Khazi obuhle obuhle kakhulu madoda ukuthi insizwa le mina ngenza ivideo ucela nje ukuthi ngibe i-voice over artist yayo kulo mncintiswana eqhubeka nawo weselithambeme car competition yabona kanti izinto ezivulelekile yabona bodwa ngifuna ukuqaba lamanga le nsizwa mfowami mina ngothi ungwesibili emva kwa NG bashudula abantu abangiphendulayo kulokuzana ku TikTok mangathi ngihlabe ngibhale something ubheke sentokazi lesi mfowethu na ngaze ngamtshela ngathi ngokuqala ukuphendula into engiyicelayo noma into engifuna isikhulume ngayo uNtokozo wavela wafona phela uthi uthini webhuti ngisamangele mina uDawule inamba lengayazi hawu uthi uthini webhuti uthi ufuna ukuba i-voice over artist ngathi akunjalo mfowethu kodwa akhuleka ukuthi sokwenza kanje namanje sengiyi-voice over artist yakhe ngiyakubona lokho uyabona kuleya competition yakhe mfowethu abantu abakhululeke njengalo ukuthini lokho mfowethu kusho ukuthini ngabantu baseNingizimu Afrika mfowethu kuletha umlayezo mfowethu kuletha ithemba umlayezo nje wethemba ukuthi bakhona abantu abasaphila bakhona abantu abasafisa ukukunika namathuba nama-opportunity yize evalelekile for thina kodwa kukhona abantu abakufisayo ukwenzela okuthile ababonayo futhi ukuthi lento wena ungayenza uNtokozo mfethu uyakholelwa kimi kakhulu uyakholelwa ukuthi ngempela kufanele nami ngihamsakazweni othile yabona ngokwethalente uphiwe lona ngokwethalente ekuphiwe lona ngaze ngabo 2019 emva kokuba ngimbuzile uMoFlavor ngayiyela mina ke eThekwini kusikole sikalibaba naye akasekho emhlabeni wake wasebenzela iMetro FM waba uvuso litswalo he had a broadcasting academy eyayiseDurban eBed Center yabo kwaku 3 months tiphethe radio yakhona ngasenza ngaqeda futhi ngase ngihlala eThekwini ngesifiso sokuthi umsebenzi ngizothola ngoba maningi ama-community radio stations aseThekwini uyabona kodwa ngazama kwanhla ngayimuka nomoya wathi uXola Imgwe sasihlanganye naye bezovula i-8 radio sengingxenye yayo i-8 radio nami ngokuthumela idemo yami kuye wajabula wathi awubu unekhona bhuti nami ngaba ingxenye yabo wasesho wathi yazi we lokhuzana futhi akena yento washo lokho kwami ubhuti wayesebenzana nobaba uMchunu ngizwe wathi bakhuluma into kodwa bengiyenqola Imgwe wathi yazi we Dlamini wena ungayibheki lento ngendlela mhlambe ukuthi uyavela kakhulu bayakusaba basaba amandla nethalente wathi basaba amandla nethalente lokonakho yebo bona banakho ngathi ngiyam-understand kodwa manje leli thuba ngiyalifuna mina libalulekile kimi mfowethu sesiphetha yini ongayitshela umzali osekhaya yini ongayitshela umuntu ose-office njengamanje okhubazekile imanager umuntu nje waseNingizimu Afrika yonke usondele nomuntu esingaphila ngokhubazeko wendoda emadoda ngathi nje mina sakhulukazi kubaphathi emsebenzini kufake ekhanda ukuthi lo muntu odila naye okhubazekile
kufaka ekhanda ukuthi lo muntu lo kunezicelo eziningi azoyidinga kunezinto eziningi angezukwazi ukuzenza njengabasebenzi bakho abanye abahamba ngeenyawo futhi mawumbheka mbheke ubone ukuthi no kahle hle makungenzeka lokho mhlawumbe neperformance yakhe ingaqhubeka ngaphakama yabo ungadingi ukuthi uzocelwe kuwe kuthiwe sicela ukuthi wenze ukuthi nokuthi bona ukukhipha emqondweni wakho futhi ukuthi wena lo muntu umenzela ifavor you're not doing any other person a favor yabona umenzela uyam-accommodate njengomuntu ukuthi naye aqhubeka asebenzele imindeni yakhe njengabanye abantu wenza sure ukuthi la enhlizweni akunale nto yokuthi ufeel otherwise manje yabona mina ngoba ngikhubazekile kwenzeka lokho yebo kufanye emqondweni wakho ukuthi uzana likhubazekile ngeke mina ngifane naye nabasebenzi bami ngeke bafane naye yena kukhona okuningi okuspecial akudingayo ayina umenzele ifavor ngalokho yabona kubazali beingane ekhubazekile kufake nawe futhi emqondweni ingane emkhubazekile kodwa manje angiwamukele uNkulunkulu ngiphile ingane yebo ungalokhu uyixa kuyiqukuzo uhamba ugqiqa abathandazi nezinyanga nabafundisi uthi uzosukuma lo kwamukele nje makuzomthola ukuthi uzophila futhi hayi ukuthi ngoba kubaleka kaphila uyaphila wena mawusafuna asukumeke uzochitha imali eziningi uzame ukuthi asukume kanti cha kwamukele nje kuphela ngezwayo futhi futhi bese yamfaka esikoleni umuntu ofice lesimo nje esemdala udingeka efethu ukwamukela kufaka enhlizweni yakho yabona noma ulele uthandaze kona yabona uthi sekunje kodwa ngisho ukuthi uyeke ukuthi uzame ukuthi mhlawumbe usengaphinde uqhukuluze uhambe yabona akusho ukuthi ukukhohle lokho ukuyeke qhubeka nakho kodwa yamukela Nkosi yami ukuthi hayi mina sengiyikhubazekile ngane zakwethu sekufanele manje ngiza associate nabantu abafana nomququdi mhlawumbe mawukuthi ngingahluleka kwamukela angithinta umququdi ku-071 071 036 angimthini umququdi akwazi ukuthi angicebise lapho nalapho ukuthi yemzeze sekunje ngenze njani futhi nami ekhungweni ngama-rehabilitation center la khona umuntu abaqala khona uthola ingozi sebetsheliwe ukuthi uzama ngelishe ngibizwe nami lapho ngizokhuluma nabo ukuze bakwazi ukuthi basheshe basemukele isimo asebe ngaphansi kwaso yabona hayi siyathoka kakhulu cha ukuthi siyophinde sikuvakashele futhi ziningi kakhulu indaba osiphathele zona futhi nami ngiyothokoza ukuthi manje naphinde nabuya yabona ngoba nomadoda kuningi vele kusamele kukhulunywe kuhlala nje obala yabona siye kulokhu izinto siyifihla kanti ziyasihetha ngaphakathi uyabona kukhona bathi intombi ezisithandayo inhliziyo yakhe konke umuntu yakuthanda kodwa umndeni wakhe umtshele otherwise ngawe noma umphakathi umtshele otherwise ngawe lwehle uthando uyabona ngokuthini uzuvele uxipiwe umphakathi hayi usufuna ukubaququda wena baququdi bani mfowethu yebo uCherry nje ovulelekile emqondweni ngeke angakunikeza ithuba ake nichithe la emakhandeni yebo kubalekile mfowethu yabona nathi phela ngelanga siyafisa ukushada sibe nemindeni yethu manje uzomshada kanjani umuntu osakungabazayo ukuthi yabona angeke futhi ukwazi ukumshada nani ke mphakathi uma semthandileke lo sisi lo bhuti oyamela ngewheelchair bayekeni bakhululeke and sakhuluma kanje ukhona ozohamba yobhala icomment kulezi ingane lezi nomthandazo nobani bani baku TikTok lo abathanda nayo ngiyabathanda futhi nami la ngane leyana inhliziyo yayo yinhle yabona inhliziyo yayo ivulelekile she's got an open mind that's why lensizo wayinikeza ithuba wakwazi futhi ukuthi azayizayele nengane uyangithola ukuthi ngiphini wakwazi ukuthi ayinikeze lensizwa ihamba ngesihlalo umntombi bayo uyabona okukhomba khona ukuthi le yangane is one of a rare breed
eningizimu Afrika okusho ukuthi abantu abanjengayo bambalo umqondo wale ngane uqaqekile umqondo wale ngane uvulekile